boy Afrokid uDlakala uNkabandla. We are back again with a part 2. Ngisahamba no Business, my business mfethu. showcase bafethu bhuti omdala. I have a 3 simple question for you. Ngizoqala la nje ugcine nini ukushaya? Ushaya ini mfethu? Ukushaya njengokuthi mhlawumbe ukushaya umuntu. Ushaya umuntu mfethu. Mfethu uyazi ukushaya mfethu angikuthandi kakhulukazi mfethu. Ngiyigwema into enjengalesi khathi esiningi. Uma bekwenza into enjalo mfethu la uvese uthi yakho sengiphele endaweni. Oh yeah. Kanti wena ukushaya ubucabanga ukuthi ngisho kuphi? Phela mfethu kuningi ukushaya mfana. Bona uma ukhuluma ngokushaya nawe uyazi siphila emhlabeni mfethu sichaza ngandleleni ukushaya wona. Oh, ngiyezwa bhuti omdala. Okay, when it comes to umuntu wesifazane yiphi type yakho? Mfethu abantu mfethu umuntu omhlophe mfethu isidudla mfethu sibe mhlophe mfethu. Mfethu ngingakuchazela mfethu ngaze kusho lama ngitshela type yami. Akube isidudla kodwa kube umuntu omhlophe. Umhlophe. Ngiyezwa. Bhuti omdala yokugcina iquestion KZN inama province amangaki? It's about to go down. Awu9. Baqinisile. Yeah, ngathi awu9. Mase ukuthi South Africa ke yona ke South Africa inama province amangaki? Uma KZN inama province awu9. Ngisafunda isikole mfethu South Africa ngoba manje ngikhula phela kuthiwa khona kuze kube yiSouth Africa njengoba thina sezansi siyi-South laphana khona i-Africa manje mfethu mase ibiza ngingakubhalela ngaze kushona la mfana wami Akunankinga bhuti omdala. Okay, siyabonga mfethu Danko.